Isahluko sesithupha. Ngingamqala ngaphi nje umama ngale ndaba. Ukuxhumana neziphathimandla eziningi kanye nogazi lukangubane emphakathini nasezinhlanganweni zabamhlophe kwayingcobisa ngowoyili indlela kaPopi washununuzela nje ezikhundleni eziphakeme emsebenzini. Wanombela kalula eminyakeni engeminingi waba sesicongweni sezikhundla zobuhlengikazi. Iningi lozakwabo elalinamakhono angcono kunayo lazi kangcono futhi lineminyaka eminingi lisebenza kunaye lasala phansi. Phela iziphathimandla zazingafuni abantu abanohlonze. Ubukhona kwabo eduze kwakuzinyundela. Zona zazizithandela imisheshelengwane yovuma zonke abaphilela ukubhondloza, ukutoboza nokubhucunga iziphathimandla. Iziphathimandla eziningi zazingafani noJulius Caesar, yena owayethi sengathi ngingaba nabantu abanohlonze eduze kwami. uCassius ngugondo onobuso obulambile bazaca futhi. Lolu hlobo lwabantu luyingozi. Ngalokho kucaca ezinkundleni uPopi wazithola eseyisithunywa koKapa, eKopitoli, ePietersburg nakoGoli. Wayekuqikelela uPopi ukuthi abantu abenzi iphutha lokuthi yena Popi Ndini uya emhlanganweni eGoli. Owakhe umhlangano wawuseJohannesburg, eHoliday Inn eseMilner Park, hhayi eGoli. Wayehamba nezinhlangano eziningi zabelungu, ikakhulu lezi ezazixhumene nemisebenzi yomnyeni wakhe. Nomdlalo wethenisi nowegalofu wawusithatha isikhathi esiningana sikaPopi. Ukungena kwakhe kule midlalo kwakwenza ukuba athole lezo zinto ayengakwazi ukuthi axoxe ngazo nabangani bakhe babelungu. Wathola nokuthi izindaba eziningi nezinqumo ezibalulekile zazenziwa khona laphaya emagalofini noma emidlalweni yethenisi. Baningana ozakwabo abehla ezikhundleni noma abavalelwa ukuthuthuka khona laphaya kuxoxwa kwezemidlalo. Phela kwakuthi ngezinkathi zokuphumula noma zokuphuma amatiye bese kubukezwa impilo yasemakhaya noma emsebenzini. Kwakuxoxwa ngezingane, kucotshelelwana ngezikolo ezingcono, ngothisha abangcono noma ngezindlela ezingcono zokuphatha izisebenzi. Ngenye inkathi kwakungena nezemisebenzi, kuhletshwana nokube njeya, kulungiselelwana izikhundla nezikhala, kululekwana ngezindlela ezilula zokuba bazithuthukise emisebenzini yabo, noma kufunwe izindlela zokuxhumanisa abangane nabantu abaziphathimandla ezinhlelweni ngezinhlelo. Eziningi iziphathimandla zazitholakala khona lapha egalefini noma emidlalweni yethenisi. Ngenxa yokuthi abomdabu babeyindlala kule midlalo, uPopi waba liqanda eliyigugu kubadlali nakubagqugquzeli bale midlalo. Ezemidlalo kanye nomsebenzi kwenza ukuba uPopi angabi sekhaya isikhathi esiningi. Lokhu kungabibikho kukaPopi ekhaya kwenza ukuba izingane zabo oMelody no-Euthanasia bakhulele kugogo uMaxakushe wasemzimkhulu. Empeleni ugogo Maxakushe wathunyelwa ngabangani bakaPopi abasesibhedlela sase-Holy Cross khona emzimkhulu. Babenxuswe nguye uPopi ukuba bamfunele isisebenzi komzimkhulu ngoba wayesekhathele yizisebenzi ayeziqasha lapha eThekwini. Wayethi zifuna imali enkulu kanti futhi zimandla ngasekukhwabaniseni ukudla nempahla. Ugogo Maxakushe wayeneminyaka eyi-14 esebenza kwaNgubane. Wayefike uMelody eneminyaka 2 kanti u-Euthanasia wayeneminyaka 3.
uMaxakusho wayezithanda izingane zakwaNgubane noma kwathatha isikhashana. Wayezama ngawo wonke amandla akhe ukuba abe yingxenye yaleli khaya ugogo Maxakusho. Noma ikamelo lakhe lalingaphakathi komuzi, le mizamo yakhe yayifana nezithukuthuku zenja kumuntu omdala owayempumputha entungela amaseko aleli khaya engawatholi kalula. Bobabili abaninimuzi babengenasinqe, bengabantu abahlala bematasatasa. Wawungathi bakhona uzwe sekuduma imoto, nguye loya umama wekhaya noma ubaba wekhaya esithela ngemoto ekhoneni. Zazikhala zikhalile nezingcingo, futhi bengathandi abakwaNgubane ukuba kuphendule umshini wokuphendula ucingo uma kunabantu ekhaya. Bobabili abazali babehlala bephendula izingcingo futhi bexoxa eside isikhathi ocingweni. Uma bengekho babeqhamuka ngokuzotshobela emzini wabo sebezolala ukuze bavuke kusempondozankomo bayoqinisa imizimba bese bephindela kulo mncintiswano wejubane wasemisebenzini yabo. Zazimbalwa izintambama nokusihlwa noma ubusuku lapha abakwaNgubane babehlangana khona njengomndeni. Zisencane izingane wazifundisa ukuthandaza uMaxakusho futhi nazo zikuthanda lokho. Kwaya ngokunya zehluleka manje ukuthandaza. Zaqala ngokuba zale ukuthandaza. Umthandazo waphenduka indawo yokulala. Wayethi eqeda ukuthandaza ugogo azithole zombili izingane zakhe sezilele. Zathi sezikhulile zangabe ziseza emthandazweni. Zasho ukuthi aziboni ukuthi kufanele zithandaze kanti zisazothandaza futhi nangesonto. Phela isonto kwaNgubane kwakuyilona langa lodwa lapho lezi zingane zaziba nethuba lokukhangisa ngemiswenko yazo uma ziyosonta namakhaladi amandiya noma kobelungu. Engakaliyeki isonto uNgubane wayehamba ngemoto yakhe yedwa uma eya esontweni. Izingane zazingagibeli emotweni kayise, zazigibela imoto kanina njalo nje. Kwakumxaka umuntu omdala wasemzimkhulu uMaxakusho ukuthi yini eyayenza abaqashi bakhe bangahambi ngemoto eyodwa, bahambe ndawonye ngoba babeya ndawonye. Kwakuthi ngobunye ubusuku kufika abangane abahlanu benkosikazi abangonesi bezofunda naye khona lapha ekhaya. Babevama ukuqondanisa izinsuku zabo zoku-ofa. Kwakwendlalwa izincwadi, kuphuzwe amagalani ekhofi kuze kube ngesikabhadakazi kugqolozelwe zona izincwadi. La madlambume ayematasatasa kubonakala ukuthi lukhulu oluphosiwe. KuMaxakushe kwakuye kufike ukuthi ingabe abayeni nezingane zalaba besifazane zithini ngokunceliswa ubuntandane nokufelwa abazali bephila. Noma naye wayekuthanda ukufunda umuntu omdala, kodwa uma kwakusho ukuthi uzoba yidlabume emzini wakhe kwakungefane kuyekwe. Ngobunye ubusuku kwafika abangane bomnumzane uNgubane. Bona babengafikeli ukufunda noma ukusizana ezintweni ezithuthukisayo noma ezakhanayo. Into kuba yayisemqondo kwakungukushova amaphepha, kuqhakazwe la mabhodlelana asetafuleni ashaywa ngenduku, kuphuzwe izimbodlela, kuxoxwe kuze kucishe kuse. Okuhle ukuthi kwakungasabhenywa lapha ekhaya ngoba umamthimkhulu wayethi indlu yakhe ngeke iphenduke isife somdlavuza wamaphaphu ebhekile. Ababhemayo babephumela phandle. Wonke amaqembu ayefika lapha ekhaya ayekhuluma isingisi sivetezwe ngisho bengekho abelungu noma amandiya. Uma kodwa behilana lapha endlini sebefuna ukulwa, wawuzwa ngesibhunu sesiqhuma phezulu. Zisencane izingane uMaxakusho wayethemba ukuthi kuzothi ngokuhamba kwesikhathi libumbane ikhaya, kuthi nomamthimkhulu owakwakhe bazinze okwezikebhe
bazinze ekhaya. Esikhundleni sokuzinza uNgubane nowakwakhe babeya ngokuqhelelana okwezikebhe ezimbili, esinye sibheke entshonalanga kanti esinye sibheke empumalanga. Njengomuntu owayezikhulumela isiXhosa uMaxakusho, izingane zakhula nazo sezithetha kusho kakhulu kunokuba zikhulume. Wawungazizwa zithi uyaphi ngoku gogo, mina bengithi zisapha icephe. Kwakuqhuma ondiyabulela. AbakwaNgubane abazange bakunake lokhu ngoba babezama ukukhuluma sona isiXhosa uma bekhuluma nogogo, kuthi uma bezikhulumela bona nezingane bakhulume isiNgisi. Kumuntu ongazi wayengafunga ukuthi kukwamlungu lapha ekhaya uma uzwa isiNgisi sodwa usuku lonke, izinsuku zonke zesonto. Lokhu qhuma kwesiNgisi esigodini saseMlazi kanye nokufunda esikoleni sabelungu kwakuzibiyela izingane zakwaNgubane zaba isiqhingi solimi ukwenza nobungane. Lezi zingane zazingathintene nomphakathi waseMlazi. OMelody no-Isethunjini babengalokothi badlale ngaphandle komuzi noma badlale nezinye izingane. Empeleni isikhathi sabe siningi babechitha ngokudlala upiyano noma le midlalo ye-TV. Uma kwenzeka kungena ezinye izingane wayesho manje uMaxakusho athi, yeyi wezingane, yiyani emakini, akuyona indawo yokudlala nina lena. Zazima ngaphandle kwesango zilunguze, ezinye izingane zihawukela ukungena, kodwa zazingalingi zingene. Zazingayi nasesitolo izingane zakwaNgubane ngoba konke ezikudingayo kwakukhona ekhaya. Uma kungekho zazishaya ucingo abazali babuye nakho ezikudingayo ntambama. Lokhu kuqhuntshutshulwa kwesiNgisi esigodini saseMlazi ngezinkathi zantambama sekubuya imiphakathi emsebenzini kwakungahambelani nemisinga ephelezelwa yiphunga lophuthu lwantambama lakobantu. Lobu buqhingi babubuye bumkhiphe phandle ugogo ngoba izingane zazivetezela isiNgisi zingamnaki noma ekhona. Kulapho nogogo engalwazi nakancane ulimi lwesiNgisi. Kwaya kwathi ngokukhula kwezingane naye uMaxakusho wacoshacosha ngasesiNgisini. Wagcina naye eseveteza njengazo izingane. AbakwaNgubane bamenyusela imali uMaxakusho ngenkathi sebebona ukuthi usekhuluma isiNgisi nezingane. Balibeka lacaca ukuthi le mali engu-R50 ngaphezulu kweholo yengezelwa ngoba ugogo usekhuluma isiNgisi, ngakho usezoseka ukufunda kwezingane esikoleni. Lokhu kukhuluma isiNgisi kukaMaxakusho kwadala indida ezinganeni. Zaqala zakuthokozela, kodwa kwathi ngokuhamba kwesikhathi kwacaca ukuthi ugogo useyezwa manje, akaselula ukuba zimhlebe. Zawakhetha manje izingane amagama eziwakhuluma uma kukhona ugogo. Wayethi uma esatheshelele ukuyobona umhlobo wakhe wasemzimkhulu khona lapha eMlazi, zisizakale izingane. Zazimkhuthaza ukuba ayobona umhlobo wakhe njalo, kanti zizenzela ithuba lokuba zishaye izingcingo, zidle indendende, futhi zithole nokuvula i-TV ngezinkathi ezingavunyiwe. Ngolunye lwalezi nsuku zokuvakasha kukaMaxakusho kwezwakala u-Isethunjini ethi, Meli, esho esecevuza ngaso isiNgisi, angiboni ukuthi ngizophumelela ukumelwa yiphoyisa ngulomantshingelani. Kungathi ugogo usezenza ubhiligadiya kamaqhuzu wakwaNgubane esikhundleni sokuba ngumzanyane. Thina sesikhulile, asisadingi mzanyane, asiwona amasotsha futhi, asidingi ukhomandi. Wena umnaka ngani uma-X? Kubuza uMelody enyathela izicathulo ngemuva ezikhumula engazisombululile izintambo. Wayengakuvumi neze uMaxakusho ukuba izingane zikhumule izicathulo zingazithukululanga izintambo. Wayethi lokhu kumosha izicathulo. Ngasose lezi ngane zazithi usengaze akhulumele izicathulo ugogo kungathi lezi zicathulo zithengwa nguye. Zazazi izingane ukuthi ugogo uMaxakusho ubheke nensipho.
athukuthele athethe uma ithambile, kukhombisa ukuthi kade ihleli emanzini. Uma ingane ike yaphaka ukudla, wayethi mayikuqede, engazivumeli izingane ukuthi zishiye ukudla bese kuchithwa. Futhi ugogo wayethi kuhle izingane zidle noma yini into ebekwa phambi kwazo, zingalokothi zikhethe ukudla. Ubuthakathaka bukamamthimkhulu kwakuhambisana nezingane. Wehluleka uma xa kusho ukuzigoba izingane mayelana nokudla. Ngangithi ngingathini ukungamnaki uma-X elipheshi kangaka? Uma ufuna ukusibona sifunda siphendula amapheji encwadi. Lento yakhe yokuba kube nguye ositshela ukuthi senzeni nini kanjani kodwa ebe engazi lutho ngesikole kuyangicasula mina. Angasitshelani ngezesikole umuntu ongakaze aye esikoleni? Nangu umama namanje usafunda kodwa asize samuzwa esibalisela ngesikole. Nangu ubaba yisifundiswa sasongoye kodwa ugcina ngokuthi kunjani esikoleni, akawubheki umsebenzi wethu. Uma ufuthi esehlezi estadi, akaphumi ukuzobheka ukuthi siyafunda noma siyadlala na. Umuntu nje onathi esitikini yiso lesi siqhaza esingugogo maxa kusho. Mhlawumbe naye bantu uthi uyasiza ugogo. Usiza ngani mina? Akukhona ukusiza ukunakashela umuntu ngemfundo. Ngisho uthi umbhalela incwadi ugogo, uphindaphinda leyo ndaba. Kuyilokhu nje ethi molweni ekhaya, ndiyavuya ukufumana elithuba ndinibhalele kweli xesha elingekho lezingxaki. Sisaphila philile. Nina ninjani kwelo cala? Nangomso nize nihloniphe amatishari. Ewe nenze umsebenzi wesikole. Njengoba sekuyimina engimbhalela izincwadi, angisayibhali le mibhedo yakhe. Ngivele ngizibhalele incwadi evuthiwe. Kodwa lapho ethi mangifunde, ngivele ngifunde into engekho. Lena engazi ukuthi uyayithanda. Ngale ndlela angisazifundekeli izingane zasemakhaya emzimkhulu nezindaba zesikole ezingayindawo. Nawe uzikhathaza ngobala ethi. Mina ngiyaye ngifake i-walkie-talkie ezindlebeni, nginqikuzise ikhanda, kungathi ngiyavuma uma ngibona izindebe zakhe zinyakaza. Angisazihluphi ngogogo maxa kusho. Kungcono ngoba akasasho ukuthi ngizofike nginicebe kuyihlo noma kunyoko. Ungasasho. Yayingidina kabi indaba kayihlo nekanyoko. Uyihlo nonyoko inhlamba mina. Mina angithandi ukuba umuntu abize ubaba ngoyihlo noma abize umama ngonyoko. Wasisiza umama wamkhuza ukusebenzisa leli gama. Khona ukumthethisa kukamama ngokusebenzisa ulimi oluqokeme uma exoxa nalamaqaba akubo kwamgoba ugogo. Wayazi indawo yakhe. Abantu bayikhohlwa kalula indawo yabo. Ugogo yisisebenzi lapha ekhaya, hhayi uphilintsiphali noma ungqongqoshe wezemfundo njengoba yena ecabanga. Yena umaxulungile. Yizo izintwana zakhe ezincane ezithandwa ukuba sinengiso. Futhi thina naye siyezwana. Ngibona ukuthi nina nixatshaniswa nangokungaqoqi kwakho. Ngiqoqeleni manje mina? Kubuza u-Themnesia elokhu esika imipengo kashizi eyiphonsa emlonyeni. Uqoqe nje ekamelweni lakho. Futhi uma kade udla usibeke isitsha obudla ngaso esinkini esikhundleni sokuba usishiye lapho ubudlela khona. Kwenye inkathi nami ngiye ngesabe ukungena ekamelweni lakho mfowethu. Kuye kungathi kuzophuma inyoka. Angizwa ukuthi yini ekuphatha kabi ekwenzeni kwami lokho mina. Uma mina ngiqoqa isitsha ebengidla kuso, sizosebenzani imisisebenzi salapha ekhaya? Mina ngiyingane yalapha ekhaya, hhayi isisebenzi. Mina ngiyinkosana yakwangubane, wena uyinkosazana. Lokhu asizikhethelanga kodwa kwabekwa ngaphezulu. Wena Meli uke akubize ngonkosazana ugogo. Kuhle lokho. Mina akacingi ukuba angibize ngenkosana. Hawu kahle ethu ukungihlekisa. Nawe usufuna ukubizwa ngenkosana.
ungunkosana usuyindiya yini? Mina ngazi amandiya ebizwa ngonkosana lapha emakethe. Ngingazi ukuthi lo bunkosana abuthathaphi amandiya. Mina ngingamkhuza ugogo uma ekubiza ngonkosana, futhi nomama angiboni ukuthi angakuthanda lokho. Cha Meli, bengingasho ukuthi sengifuna ukubizwa ngonkosana. Nami iyangidina into yokubiza amandiya ngonkosana. Mhla ngakhula ngozinika umsebenzi wokuba ngiphume umkhankaso wokushumayeza abantu bakithi ukuthi bayeke lo buncelebane babo benkosanisa amandiya, bekhosiza, bebabisa nabayeke basabisa nabelungu. Kodwa phela ukuba ugogo usebenzela abelungu noma amandiya, ngabe ugogo ungibiza ngonkosana ngoba nawe kuloyo mkhankaso ethu. Okwamanje zama ukuqoqa ekamulweni lakho bese uthatha njalo isitsha obudla ngaso usifake esinkini. Uma wenze njalo nohlalisana kahle nogogo ma-ex, khona ngizozama noma kuthunywa okwehla nokwenyuka kade ngakwehla. Sengisho kahle manje uma engithuma ngithi angiphumeleli ukwenza lokho. Umsebenzi wesikole obhokile yintahantaha. Othisha bathi asibofika siwenzile umsebenzi wesikole. Yimi engimthumayo manje ugogo. Kungathi unephutha kulokho ethu. Abantu abadala abathunywa. Ngiye ngifikelwe ngamahloni lapho ngikuzwa uthuma ugogo. Uthi akakulethele amanzi, akwenzele itiye noma uthi akabe kuvusa ngo-4 usuyolala. Mina angiboni sono kulokhu. Ngiyambhalela ugogo ngenye inkathi ngize ngimbhalele izincwadi zakhe ngomshini wekhompiyutha. Akangiholeli ngalokho. Angiboni-ke ukuthi mina ngizothuma ngidinga utho ngibe ngilokhu nginanaza. Ngizomthuma ugogo njengoba naye esithuma. Kuthiwa izandla ziyagezana. Uma mina ngimgeza ugogo kuhle naye angigeza. Kahle Meli, nango esiqhamuka. Cisha i-TV nami sengizothatha yona le ncwadi kamama eseduze kwami. Thatha nansi eyami, kusho uMeli emphonsela isichazamazwi sesibhunu. Ilungile nale, ugogo akwazi ukufunda, kusho i-euthanasia ebuyisa izihlonze ezenza umuntu ofunda into elikhulu. Wamoyizela uMelodi wathi uyazazi nokho izincwadi zikamama ethu. Musa ukudlala ngogogo wena. Wazi kuphela amanothi aseyunisa ngezithombe ezingaphandle, lena ngeke ayibone. Wangena uMaxakusho nezingubo ezaziwashiwe, wazibeka etafuleni wathi nakho-ke engikuthandayo zingane zami. Umani qhuba kanje nizozwana nogogo. Ayikho into enhle njengokubona izingane zesikole eziwuthandayo umsebenzi wazo. Uma ingane ingasithandi isikolo ihlikiza ikusasa layo, ngomuso iyozisola. Lizothi lapho ikusasa layo selibhibha okwesilonda esingapholi isikhumbule lesi sikhathi eyasimoshayo. Phela lempilo zingane zami kayinangiya lasemuva, iyaphambili kuphela. Siyazama gogo, yikho nje ukudinwa nokulamba sekuzinike amandla. Kade sifunda nengqondo isithanda ukudideka kimi. Uthi umuntu angakuthola ukuqandayo ukuze ehlise lesi sifudumezi sokufunda, kusho i-teenager enyokoloza owakwabo. Waqhuba wasithi, siyazibonga iziluleko gogo, kodwa ayikho i-reserve gear emotweni gogo. Kukhona ulivesi gear. Akunandaba, kuyefana lokho kimi zingane zami. Mina angizihluphi ngomahluko phakathi kwalamagama amabili. Nizokuthola zingane zami okuqandayo. Wothi ngisonge lezi zingubo bese nginenzela ukuqandayo. Khona izimbiza zokudla sezilungile. Ngizonifudumezela masinya nidle nibuyele emsebenzini wenu. Hlala kahle Meli.
Intombazane ihlala iziqoqa ngisho igqoko ibhuluku. Ngiyaxolisa gogo, ngibuye ngikhohlwe. Ngizothokoza ngokubandayo gogo, kodwa angiboni ukuthi mina ngizophindela emsebenzini wesikole uma sengidlile. Esikoleni bathe kuhle sibhale phansi ngesibhunu yonke into eyenzeka ku-Mnet kusukela ngelesi-7 ukuya kwelesi-9. Sinjani isibhunu manje? Ngangizwa ukhala ngaso, kubuza uMaxakusho. Sona sasibheda, pho akukho okuhlula indoda gogo. Yisona esesidansela elami iculo manje. Kwamthokozisa u-Ethanasia ukuzithola esenkundleni engakhuluma kuye iqiniso. Lwakhala ucingo zabhiza, izingane zakwaNgubane ziphangelana ngokuyophendula ucingo. Zalubamba kanye kanye zalubanga ucingo kungekho ofuna ukudedela omunye. Wababuka nje uMaxakusho bedazisana. Wahlulwa uMelodi wayozilahla laphaya kusofa. Wathi lapho esephendula u-Ethanasia wathola ukuthi lolu cingo ngolukaMelodi, wambiza. Walubamba ucingo wamamatheka uMelodi, ubuso bakhe buchambiswa yinjabulo. Wanamathela-ke ucingweni isikhathi eside uMelodi. Wayazi ukuthi ugogo akakufuni ukuthi abantu bahlale ocingweni isikhathi eside. Ethi kungenzeka ukuba kube khona ofuna ukuxhumana nabakwaNgubane ngemilayezo ephuthumayo, kanti kulapho izingane zakwaNgubane zazidlalela ngocingo. Ucingo kwakungolwemilayezo ephuthumayo kugogo, hhayi indawo yokuxoxa nje. Ngemuva kwesikhashana waqhamuka ugogo wathi, nakho-ke engingakuthandi Melodi, esho ekhomba isikhathi esihlakeni. Wanqikuzisa ikhanda uMelodi waqhubeka nengxoxo eside isikhathi futhi. Kwathi lapho ugogo esebuya okwesibili wavalelisa kumngani wakhe, waphendukela kugogo Maxakusho wamtshela ukuthi useyavalelisa manje. Waqhubeka nokuvalelisa eminye imizuzu eyi-7. Kwathi lapho eseqhamuka kwesithathu ugogo wathi wazi uMelodi ukuthi uzofika alumonyule ngemuva ugogo ucingo. Wasevalelisa elubeka endaweni yalo ucingo. Waphendukela kugogo wathi, sengivalelisile gogo. Ngithathe isikhathi eside yini ngivalelisa gogo? Bowungavalelisi wena, ubuzixoxela nje. Ingabe uxoxana isikhathi eside kangaka ucingweni ngane yami? Kubuza uMaxakusho ethukuma. Bema isikhathi eside uMelodi nogogo bekhulumela phasi. uMelodi wayethanda ukuba asivule isifuba sakhe kugogo Maxakusho ngoba ugogo wayenesineke sokulalela. Kulokho ayekubikile uMelodi kwacaca ngokuthi kugogo ukuthi le ngane yayikhasela eziko, isazidinga iziluleko zabantu abadala. Wathi uMelodi, ngiyathokoza ukuba ungethembe ngale ndlela, kodwa ngizocela ukuba nomama wakhe umxoxele ngalezi zindaba ezimnandi ongixoxela zona. Kuhle uma lo prince wakhe ekuthanda. Ayikho into embi uma umuntu ethanda omunye umuntu. Kunganjani ukuba nomama wakhe azi ukuthi kukhona asebekhangwa yile mbali yakhe? Awu kahle gogo, ngingamqala ngaphi nje umama ngale ndaba? Ngiqale noma ngaphi ngane yami? Indaba yothando yindaba endala, akekho umuntu omdala ongayazi. Indaba imnandi engadingi ukufihlwa. Umonakalo uqala lapho silufihla uthando okwabazenzisi abazikhohlisa ngokuthi uthando lonyamalala uma belwembesa ngamanga. Mina bengizomtshela umama wakho ukuba benginguwena. Yini oyesabayo kulento ongitshela yona Melodi? Ngeke ngilokothe gogo, ngeke nangephutha ngixoxe nomama ngale ndaba, futhi naye uze ungamtsheli gogo. Phela mina sengimdala futhi ngiyikholwa. Angiyingeni indaba yokutoboza, ngibhodloze, ngihubhuze, ngazi kahle kamhlophe ukuthi ukuthula kwami koveza isilonda empilweni yakho ngelinye ilanga. Uma wena ungamtsheli umama wakho, ngizomtshela mina. Izwe lonakele kangaka nje Melodi ingoba omama nogogo nobaba nomkhulu abaxoxe namadodakazi namadodana abo ngezindaba zothando nezindaba zesinene. Lo monakalo ophandle ubangwa ukuthi thina bantu abadala sikhuluma inkohliso yokuthi impilo yesidalwa esingumuntu ingenhla kwenkaba kuphela. Uma singayeki le nkohliso kuningi okuzokonakala.
Angizimisele-ke ukuba ngibhukude nami kuleyo nkohliso. Ngizomtshela umama wakho khona namuhla Melodi. Ungamtsheli bantu gogo, ngiyacela. Asemukeleki isicelo sakho ngane yami. Nina nanenze njani niseyizingane gogo? Nanibatshela yini omama benu? Cha, sasingabatsheni ngane yami. Sasitshela nokho abantu ababehamba bayobatshela. Phela thina sasitheza siya emthonjeni sokha amanzi noma sivakashela obabekazi nomalumekazi. Kulapho-ke sasithola khona ithuba lokuba sikhulume ngezothando. Kuzothi labo bantu esixoxa nabo basiluleke, basibonise futhi nabo bese beba yiso kukho ukuthandana kwethu. Ngaleyo ndlela nabadala babazi kanjalo ukuthi ubani usithandana nobani. Uthando olumila lukhule lugqolozelwe ngamehlo ezinkumbula lwalukhula kahle. Beluqondisa abantu uma seluthanda ukweduka noma ukuba yingozi. Le ndlela yayilonda ilufakamele uthando. Ngiyathemba uyangizwa Melodi. Nina lapha esilungwini aninazihlobo, anithezi izinkuni noma amalongo, aniye emithonjweni futhi. Ningaxoxa kanjani nobani nini ngale ndlela yokuphila? Mina ngibona kufanele nixoxe nomama benu. Konje singaxoxa ngasiphi isikhathi gogo? Mina umama ngimazi futhi naye uma engakhuluma iqiniso akangazi. Uhamba ekuseni abuye ebusuku, ngezinkathi eziningi abuye ekhathele, abuye nomsebenzi noma abuyele ukufunda. Kuke kube nezikhathi lapho ngihawukela izingane zakweminye imizi ngizibona zihamba nonina ziye emabhasini noma zimele amatekisi zixoxa. Thina uma sihamba nomama, mina ngixoxa nesiphundu sakhe ngoba njalo ngihlala ngemuva. U-Ethanasia nomama bahlale phambili. Empeleni akukho ukuxoxa ngoba umama naye uyaye esebenzise leso sikhathi ukuphawula, ukulawula noma ukuthetha ngezinto eziningi. Empeleni umama kungathi wedlula ngokuthetha. Usuke ethethelani Melodi uma nisendleleni? Akukho angakuthethela umama. Umuzwa ethi hayi suke, hayi le migodoyi elambayo egcwala yonke imigwaqo. Bayangehlula onjuku bekana. Umuntu ethi eyinja naye abeke enye inja esizohamba isiphazamisa emigaqweni. Ungamuzwa esethi yini lena igqokwe yile ntombazane? Yayimbi bo. Mina uma ngingaba yimeya yaseThekwini, abantu abagqoke kanje bangathola amathikithi. Ngingaba namaphoyisa aqapha ukugqoka kwabantu, kuthi abantu abagqoka njengaleya ntombazane bathole amathikithi ka-R100. Phela umama wakho ligeza lenaka elivutha uphondo. Kunganjani anginake nami ngifuna ukunakwa gogo? Masibuyele kule ndaba yami noPrince. Kunganjani ukuba ungaqala umtshele ngize nami ngizitshele ukuthi sewungamtshela? Khona ngiyakubona ukuthi lokhu kuvaleleka kwethu okwezinkukhu akusinike ezinye izindlela zokuxoxa izindaba zethu nabanye ontanga noma abanye abantu abadala. Kwenziwa yini thina gogo singabi nezihlobo nabangani lapha eMlazi? Umlazi omkhulu kangaka. Muhle kabi lo mbuzo Melodi. Kuhle ubuze kumama wakho. Mangihambe ngiyobeka izimbiza eziko Melodi, ngiyalazi ukuthi leli bhubesi lakini seliyazamula yindlala. Waphendukela kowakwabo uMelodi walifica lingazamuli ibhubesi kodwa liphezu komsebenzi wesikole. Ekudeni kwabonakala ukuthi cha, okangubani uyasebenza. Wayedweba ngerula lakhe elide imidwebo ye-technical drawing. Wayedweba athi ukucishacisha lapha nalaphaya abesewuthintathinta umsebenzi wakhe. Wathi eseduze uMelodi wabuza wathi, yenzani ingane yakithi? Kwangathi idweba amabhilidi. Usho wena ngoba ungazi Melodi, yithi abathuthukisi baseNingizimu Afrika. Lesi sifundo sethu siyisona sentuthuko nokukhiqiza kwesimanje. Ungeke ukhiqize ungazange uhlele, upulane kahle. Uyibuka into isesepulanini kuqala kanduba uyisukele.
Lokhu kwenza ukuba umuntu azame ukuyibona noma yingabe yiphi into ngamacala onke dadewethu. Ayikho into eyodwa lapha emhlabeni engenawo amacala amaningi. Le midwebo yethu iwabutha cishe wonke amacala. Kusho ukuthini lokho ngane yakithi? Kubuza uMelodi ezitshinga phansi. Ngokomdwebo kusho ukuthi le midwebo yami itshengisa amacala amathathu. Ngesimo sempilo kusho ukuthi yonke into esiyenzayo mele imbaxaningi. Kuhle sizame ukuyibuka kuwo wonke amacala. Kunengozi nokukhohliseka ukuba umuntu athathe izinqumo ngokubona icala elilodwa. Make ngithi ngidweba ifiliji le. Uma ngidweba ubuso bodwa ngingavezi amanye amacala, ungalukhuni ukuba owenzayo athole umumatho lwayo, isinqe sayo, ukhakhayi wayo kanye nengaphakathi layo. Ngokusho kukathisha wethu, zonke izinto emhlabeni zigabisa ngobuso bazo, zifihla amaningi amacala azo. Kungumsebenzi wethu thina bafundi ukuba sizifunele amanye amacala ukuze ukuqonda nokwazi kwethu kungabi ngokweyame enkohlisweni yecala elilodwa. Kungathi niyafunda ngane yakithi, uthi thina sokwenza nje lokhu enikwenzayo. Kuyo yangani mele, uma nizithambisa nosala phansi, uma kodwa niwafuna namanye amacala noshesha ukubona ukuthi abantu bayini. Ngiyakuzwa nje mele ulokhu uzikhathaza ngoPrince ngoba uthathwa yicala elilodwa likaPrince. Wena wazi ukuthi uPrince ngumfundi eniqhuba kahle naye esikoleni futhi enikade nathandana naye. Lelo cala lihle. Nina noPrince nikhaliphile esikoleni futhi lothisha bavama ukuba banisebenzise ndawonye. Kodwa-ke ngane yakwethu, kunamacala amaningi engibona ukuthi kuhle owabheke kule bhodi yokudweba bese uwahlolisisa. Mhlawumbe amanye amacala ayokwembula inkungu umbone kabusha lo Prince wakho. Uzama ukungitshelani ethu? Kubuza uMelodi naye esaphethe incwadi ukuze uma engena ugogo abone ukuthi baxoxa ngomsebenzi wesikole. Engizama ukutshela kona ukuthi ungayithathi ngamawala into engazange ibekwe kubhodi lokudweba yabukisiswa nguwe, yimi nabanye abaseduze nawe, ukuze ukuthi uma usuyenza wazi ukuthi wenza into ehloliwe. Amacala ayo onke aphenduphendulo. Ngiyethemba ukuthi sizobuye sixoxe ngale ndaba ethu. Nangu ugogo eseza, masibuyele ezincwadini. Wangena ugogo uMaxakushe wabamema ukuba bayokudla. Ngenqubo yekhaya izingane zakwangubane nomuzi wonke wawudlela ekamelweni lokudlela, udla ngemimese nezimfoloko. Ngugogo Maxakushe kuphela owayedlela ekhishini. Yena wayezidlela ngokhezo noma ngesandla. Wayethi kukhona ukudla angakuzwa kahle uma ekudla ngesipuni. uMelodi wayethatheka ngendlela ugogo ayedla ngayo. Uma abadala bengekho naye wayedla nogogo ekhishini. Ukuzodla kwakhe ekhishini nogogo ngalolu suku kwakubaselwa nayizipikili ezazibathelwe ngumfowabo ngenkathi ethinta indaba kaPrince. Wayehleli phansi enabile ugogo Maxakushe ngenkathi kungena uMelodi. Wangena nesitsha sakhe uMelodi wasibeka eduze kukagogo wase eqamelisa ikhanda lakhe emathangeni kagogo eseshaya amanqeshane. Wahleka ugogo Maxakushe wathi, "Wenzani phela manje mangubane? Intombazana ayishayi amanqeshane yize ifake ibhulukwe. Yehlisa amadolo ngane yami. Awuzwe ke? Ngiyadideka mina gogo. Thina esikoleni ejimini senza konke lezi zinto ugogo athi amantombazana awazenzi. Thina othisha bethu bangasifundisi yini othisha bethu bangasifundisi lokho? Yini eyaziwa ngothisha benu ngaphandle kwencwadi? Ulwazi lemvelo nendabuko yethu alukho ezincwadini izingane zethu. Mhla lwangena izingane zethu ziyoyeka ukuduka kangaka. Othisha benu banifundisela ukusebenzisa izandla nengqondo, ngaleyo ndlela eyongenisa isinkwa endlini. Abanifundisela ukuba niphile ngendlela yesintu ebumba imindeni yakhe nobuntu.
Wazi ngani gogo? Wake waba nguthisha noma wake wafunda yini gogo? Cha, angifundanga esikoleni sencwadi, kodwa ngafunda esikoleni semfundo ephakeme yokuphila. Ngiyaphila mina mntanami, futhi ngiyababona nabantu abaphilayo. Wena uma uqhuba ngale ndlela uyophila mntanami. Kusazofuneka nokho ukuba uphume, ukabe, ubhekisise umhlaba ulapha phandle, hhayi ulunguza ngefasitela uhleli lapha kwenu. Ngisho-ke Meli ukuthi yini lena ekuletha lapha kugogo ngale ndlela namuhla? Ngizwe nje ngikukhumbula gogo. Ungikhumbula ngoba kwenze njani? Uyinqaba wena gogo, awufuni ukukhunjulwa uma kungenzekanga lutho. Ngithi lapho ngikushayela ucingo ngisesesikoleni ungibuze ukuthi kwenze njani. Mina uma ngikukhumbule ngolushaya ucingo. Kulungile ulishaye, phela manje angisabuzi ukuthi kwenze njani. Lokhu ngadli kwakho ufike uziginqe kimi kungitshela ukuthi kunotho ongigodlele lona Meli. Yiza nendaba ugogo eze nendlebe. Kulungile ke gogo, sengiza nendaba manje. Kusho umele ebamba ugogo ngesandla. Kodwa ungethuki noma unganginqamuli ngisayoyixoxa indaba yami. Yona ayiqondile kahle ngoba nami angiyazi kahle. Manje gogo uPrince uthanda ukuba ngimvakashele kubo. Nabakubo bayathanda ngize. Ngathi sengethembisile ukuthi ngiyeza, u-Othi wathi angiyilapho. Yayiqinisile ingane yakweni. Yini lo mngani wakhe athande ukuba uye kubo yena angezi lapha ekhaya? U-Ethi ubazi kahle abafana balapha elokishini nemikhuba yabo. Nami angithandi, ngizokunqabela ukuba uye lapho. UPrince akayona ingane yaselokishini gogo, futhi akafani neze nabafana baselokishini. Wehlukile kabi. Alikho ibhubisi elingafani namanye. Sihamba phezu kwazo izindimbane zabantu ezazi zikhohlisa zithi leli bhubesi lami alifani namanye amabhubesi. Abafana kwathiwa ngabafana ngoba bayafana bonke ngane yami. Uma ukukhohlwa konke engiye ngikusho kuwe Meli, uze ungakhohlwa ukuthi abafana bafana bonke, akekho noyedwa ohlukile. Usho ukuthi nomnyeni wakho engakashoni wayefana nabanye abafana? Yebo, wayefana ncamashi ngane yami. Usho ukuthi nobaba uyafana nabanye abafana? Yebo uyefana, kodwa angithandi ukuba ngikhulume ngabazali bakhe ngane yami. Uma ngikhuluma ngabo bengekho ngoba sengiyabahleba. Manje gogo uPrince uhlala eMhlanga Rocks. Uyingane ehlukile kwezinye izingane esikoleni. Mina naye siyezwana ngoba nasemsebenzini wesikole sobabili siphuma phambili. Kusho ukuthi yingane yabantu abacebile nakhu bahlala eMhlanga Rocks. Kusho uMaxakusho ebopha umsila wezinwele zikaMelody neribhoni yokubopha izinwele. Kungathi bacebile khona gogo, kodwa phela abasedluli nathi. Anginandaba nokuceba kwabo mina. Into nje engixakayo ukuthi uPrince ngumlungu. Wo Meli, wo ngane kaMamthimkhulu, kanti ukhuluma ngesizwana. Mina bengithi ukhuluma ngomuntu kanti ugodlela ukhulu. Qhela ke ngiphumuze umlenze, phela uyasinda manje, awusagoneki kalula, ikakhulu uma isifuba sakho sigcwele izindaba ezinjena. Kwenze njani gogo? Wababaza kangaka yini ekwethusayo uma ngithi uPrince ngumlungu? Kanti abelungu akubona yini abantu? Kubuza uMelody ebukisisa ugogo Maxakushe kunye nezingcabo zakhe ebusweni. Kule minyaka ekhula uMelody wathola ithuba lokwethamela ubuhlakani bukagogo Maxakushe. Wayeke azibuze ukuthi ukuba wayefundile wayezoba yini ugogo Maxakushe. Ngelinye ilanga wake wubuza uyise lowo mbuzo. Noyise wakuvuma ukuthi ugogo Maxakushe unobuhlakani, kodwa wathi mhlawumbe ukuba wayefundile wayezobudayisa lobu buhlakani bemvelo. uMelody wayengakazi lutho ukuba angezwa kahle ukuthi uyise uthini. Nakho manje ugogo naye wayesekhuluma ngendlela yena uMelody ayengayizwa kahle. Ngane kaMthimkhulu, akulula ukuba uthi uyingane uyiqonde kahle lempilo eyimpica abadala. Nathi lempilo isasidida yize sesisingaka. Kungethusile ukuzwa ukuthi umngane wakho ngumlungu.
bengingakulindele lokho. Mina ngingumuntu phaqa. Izindaba zabelungu angizazi ngoba abekho abelungu emzimkhulu. Kuhle le ndaba yakho uyixoxe nabazali bakho ngoba bona babejwayela abelungu. Ukube lo mngani wakho bengiwomdabu bengizokusiza ngoba abomdabu ngiyabazi ngoba nami ngingowomdabu. Lobu Afrika bami angibugqoki njengebhantshi, ngibushintshe ngokuthanda kwami. Nawe njengoba ungumZulu nje, ubuzulu bakho abusona isiketi, sona sikhunyulwa noma kutshekiswana ngaso. Ngikholwa ukuthi nobulungu bunjalo ngane yami. Pho manje uthi ugogo mangingathandani noPrince ngoba ungumlungu? Angisho njalo ngane yami. Okushiwo ugogo ukuthi akazazi izinto zasesilungwini. Yena njengomuntu wasemakhaya uthi kuhle le ndaba uyixoxa nabazali babo ngoba bona bayazazi izinto zasesilungwini. Ngiyathemba usayikhumbula lento yabafana engithe ungayikhohlwa. Ukhuluma ngalena yokuthi bafana bonke, yona kanye ngane yami. Ngiyathokoza ukuzwa ukuthi usayikhumbula. Nansi-ke enye ehamba nayo. Ngicela ukuba uze ungayilibali. Kwake wathi ugcwele umfula kwaqhamuka uFezela. Wabuka lo mfula wabona ukuthi angeke neze akwazi yena ukuwela. Waqalaqalaza wase ebona iqoqo, wasondelana ngasexoxweni. Wathi lapho ebona ukuthi liyeqwaya, wathi ungethuki mhlobo wami xoxo. Izinsuku azifani. Namuhla izinjongo zethu ziyefana. Nami ngifuna ukuwelela phesheya. Kunganjani ukuba nginombele emhlane wakho ukuze uthi uma uwela ngiwele nawe? Laxwaya ixoxo ngoba lalazi ukuthi oFezela bayatiyela. Laxolisa-ke ixoxo lathi ngeke liphumelele ukuwelisa uFezela ngoba oFezela bayatinyela. Wafunga wagomela uFezela ethi ngeke alitiyele ixoxo ngoba phela impilo yakhe naye yayincike kweyexoxo uma besemfuleni. Uma sisemanzini ungitetile ngingeke ngakutinyela ngoba uma ngenze njalo kusho ukuthi siyocwila sobabili. Kwalikhanyela ixoxo ukuthi lento ekhulunywa nguFezela inengqondo futhi nolimi lwakhe lumnandi luletha imfudumalo. Langena-ke emanzini ixoxo litete uFezela. Amanzi ayenomfutho esho ukumuka nabo bobabili. Wathukuthela uFezela walitshela ixoxo ukuba lizama ukuqonda ngaphesheya lingawavumeli amanzi emuke nabo. Lazama ixoxo laze laba ngale kukahafu womfula. Lathi nje lapho selithi liwehlulile amanzi nosebe lomfula ngaphesheya seluseduze kwamakhala, lezwa iminjunju ithi tshu emhlane. Lobu buhlungu bathi vinini nomzimba wonke. Laphendukela kuFezela labuza ixoxo lathi yini wangintinyela manje Fezela? Ingane ubuthe ngeke ungitiyele. Awubheke manje sesizocwila sobabili. Waphendula uFezela wathi awu xoxo mhlabo wami, nami ngiyazi ukuthi uma ngikutinyela sizocula sobabili, kodwa ayikho into ebengingayenza. Thina bakoFezela siyatinyelana. Ukutinyelana yisimo sethu, ikakhulu futhi uma sethukile noma sithukuthele. Awu gogo, injani le ndaba yakho? Wayesenzani manje uFezela? Wayengaboni yini ukuthi naye uzocwila uma etinyela ixoxo? Angithi wayethembise ukuthi ngeke alenze lutho ixoxo. Phela babengakangeni emfulweni ethembisa. Kunyenye into Melodi uma abantu sebephakathi nokwenza. Izethembiso ziyahlehla. Ikakade nenqubo yomuntu ithatha indawo yayo. Mangivale le ndaba ngokuthi abanezindlebe mabezwe. Melodi kuhle ngizoziqoqa izitsha. Nawe uqede lokhu kudla kwakho ubusuyokwenza umsebenzi wesikole. Masihambe, esho esukuma uMaxakusha edonsa uMelodi ngengalo. Wasukuma uMelodi noma wayebalisa ngokuthi ugogo uhambe engakayiqedi indaba kaPrince. Impendulo kagogo kulelo kwaba ngokuthi zinqunywa amakhanda ziyekwe. Siyaphela Isahluko. So please guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell. See you on my next episode.